angasinda futhi bengazi yabo. Yeah. Mase ngitshela ukuthi hayi ngile nto ngiyona hayi avele ngayeka ngathi hayi ngiyabuya. Awu wathi ungasena ndaba naleyo mali leyo. Hayi. Avele ngashiya phansi. Hey ngiyakuzwa bafo. So mfowethu bosho ukuthi mase uyitholile le mali because iningi phela le mali mfethu. Mali sewenza ama client awu2 ngelanga 2000 lo. So obvious boba nemali eningi. Uyenzani ke le mali ke nje seyiningi ke nje kangaka ke. Bethu muyindoda bethu imali muyibona bethu ufuna ukwenza yonke into obucabanga yabo. Yeah. Imali bethu bengidla nabangani yabo ngidla ama drugs yonke lento leyo. Hey. Ngabona ukuthi hayi imali iningi yabo. Yeah. Ema club yonke lento leyo yabo.